kunjani? I-corona futhi ngizwile nje kuthiwa bayapha nabantu ey'bhedlela. I-corona manje ngiyabhala ngisho ko-Westville lokhuza ukuza amavizitha. Kuvaleka nje ukuthi abantu beyinkantolo. Ngenxa ye-corona. Uma ubheka isimo se-corona sihamba kanjani? Siyababulala abantu? Hayi ngoba nje lokhu ngibonile akaze ngibone muntu noma ukuthi angiye esibhedlela. Akazubona umuntu wangakini ofika? Hayi lutho wangakini. Uzakushiyo nje? La emalini? Kodwa ngiyazi mina khona abafa bokhona. Kuphi? eDenida 2. Yabo umalume wayengizonda mina nomalume ungamasimba kodwa engizondela ukuthi ngithole umsebenzi kula e-private angithi kunabelungu. Wangizondela bethu ukuthi ngitholile umsebenzi futhi unemali. Wafuna ukuba ngentambo ngikhona ngibekile emakhaya. Wasef? Yebo. Waseshona? Cha uhamba wafika lapha ngoba ngilapha nje ngasuka le emakhaya babe ngikuva lona. Yabona ukuthi umphakathi wonke wahamba ogesi wangabuya eSmall. Ngwase-Small eSmall. Ekhaya. Bethi ngahamba bethi ngabaleka ngibona ukuthi bakhanda uzungu aqali. I-corona uyayisaba kodwa gabi yami? Corona. Ngiyasaba ngokuthi phela isipho esibi ngoba akakashiwo ukuthi salapheka ngithi sabulala abantu wasebabulala abantu. Ngizobeka nje ukuthi shuthi i-corona ayibhekwe nje ngisazobulala shuthi abaningi sobonga masiphila nje laba abaphilayo siphila nabo. Hawu gabi yami. Okay kabami, hayi kulungile kabami, ngibonge ithuba lakho. So ukuthi awunamali yazi ngempela uzongithengela igwinya ngilambile. Ngizokunika imali kabami, igwinya ngeke ngathola. Ngizothenga.